Sibingelele mbukeli ngasekhaya njengamanje-ke la eduze kwami-ke sinaye-ke ubaba uMhlonishwa uyimeya yakhona-ke la endaweni yaseNquthu. Sazi-ke namhlanje silana-ke endaweni-ke lana-ke kwenzeka-ke imanga uZulu enqoba-ke amaNgisi. Meya asikubingelele esikwamukela. Ngithokoza kakhulu umsakazi ngibingelele nababukeli. Namhlanje-ke sila endaweni okuthiwa kusesandleni khona la uZulu akwazi khona ukunqoba-ke amaNgisi. Kuthiwa ngo-2 hours wayesekwazile ukunqoba amaNgisi engaphethe izikhali ezingozi ephethe nje amahawu-ke nezagila lezo ndukwana lezo. Ikuphi lokuhlakala bazize uZulu ukuze kwazi ukunqoba abantu akuthiwa basebedlule ey'ndaweni ey'ningi bewile kodwa uZulu akwazi ukunqoba? Angithokoza umsakazi nabalaleli. Indlela impi eyayikade iphakwe ngayo abathi yayiza ifana nezimpondo zenkomo kukhomba ubuchule bamakhuzi bamabutho angaleso sikhathi leso okuyibona babehola impi babe okwakugqame kakhulu kubo ukuthi babelalela ukuthi uma kuthiwa impi kufanele bangene kanjani kuyo benze njengoba besuke beyaleliwe. Ngifuna ukubheka laba into ebaluleke kakhulu le okufanele ngabe ikhona nasey'koleni iy'ngane zikhule zazi ukuthi ngabe nalolu suku uzwela yini ezokwenziwa. Singakubona kuhamba esibona ezikhona lezi zifundo ey'koleni. Impela kusikhathaza kakhulu ukuthi kule ndawo enomlando omkhulu kangaka nocebe kangaka nesiyiqhenya kakhulu ngawo njengoZulu kodwa iy'ngqalasizinda azikho. Ziyafika iy'ngane izovakashala kodwa abalicoshi kahle ulwazi ngoba iy'ngqalasizinda azikho. Kodwa-ke siyazama ukuxoxa emazingeni onke kahulumeni ukubuka ukuthi ikuphi okungahle kwenziwe ngoba kwakuyiphupho likaMdlokombane ukuthi akube khona imuseum lapha. Wazi wathatha iy'meya ezintathu namabutho wawela nabo wayaphesheya beyonxenxa abatshali bey'mali ukuthi babalekelele ukuthi kube khona imuseum enkulu kwazi wenziwa iconcept kuthathelwa kwimuseum yaseWaterloo ngoba befuna ukuthi kube khona into enjalo la. Mhlambe-ke siyanxenxa-ke namanje ukuthi kube khona into enjalo ezokwazi ukuthi ilekelele abantu abasha nezikole bezokwazi ukuthola umlando lomkhulu kangaka walapha eSandlwane. Nathi futhi nje njengomkhandlu omncane-ke onkece yayo imfishane kakhulu zikhona iy'nhlelo ezinazo esinazo sizozenza kodwa ezingangathi njengomkhandlu omncane. Mhlawumbe nje awakho okugcina esikudedela. Ngisifisa kakhulu ukuthi engazuthi lo mlando obaluleke nomkhulu kangaka engazi ukuthi impela ungakwazi ukugcineka ukwazi futhi ukwedluliselwa ezizukulwaneni ngezizukulwane ukuthi uZulu wawubumbene wakwazi ukunqoba kanjani bese sibuka ukuthi kulesi sikhathi samanje ikuphi esingakwenza ukuthathela emabuthweni kaZulu anqoba ukuthi sinqobe inselelo nathi esibhekene nazo ngesikhathi samanje kodwa sisebenzise leli qhinga elasetshenziswa abakhuzi bamabutho namabutho kanjalo nesilo esikhulu isilo ucetshwayo.